Tozan bazalwane. I hope this mic is fine. But yes, Tozan bokoko nomkhulu. Ngithi nje amen kwabazalwane. Ngiyanibingelela nje nonke that watch my channel and subscribe and like, and those that have been in support of my channel from the beginning or for a very, very long time. Sisonya ke nomusha, and ngithi nje ngiqale nje ukudlulisa ukubonga, and I appreciate you all so much. It's 2023. Sesifikile kunyaka omusha, and nje so much has happened. Nami, I needed just time, ukuthi ngithi ukuzithola kancane ngoba hayi bezibuye zithi sha, but yeah nje impela ne-vividment, kune-joy, kunakho konke nje mixed up, so I just needed to gather myself, but ngibonge, ngiyabona ukuthi even though bengekho present, still I'm a subscriber. They are watching the old videos. They are new subscribers, so lababasha ngiyanamukela to my channel, and siyabonga nje i-supporting ukuthi nisithandile, nabona ukuthi no nanku makhosi sifisa ukuthi simlalele, sizwe ukuthi ke indlondlo zakhe zithini. So ngibonge nje ngithi amen kuleyo ndawo, but ke singakhohlwa ukuvusela. So nje ngiyavusela kogatsheni, ngiyavusela koboya benyathi, ngiyavusela kompongo, ngiphinde ngivusele ke ekhaya la ngizalelwa khona komakhanya onguni, kogumede, kophathwayo, koqhabe. Ngiphinde ngivusele naseyithunyweni zakithi engihamba nazo koHadebe. Ngiphinde ngiye ke nala ngigane khona koShabalala kodonga lamavuso. It's a new year. Angifuni ukuthi new me, ngifuna ukuthi more excessive in the sense ukuthi there's going to be, in the upcoming videos that I'm going to be doing, kunezinto esizogxile kuzona that I think eningi ngangazindlalanga in full ukuthi nasisimo, because I think with into eningi mesizokhula esimeni somoya, mesizokhula empilweni, one of the biggest things that I find abantu really need is to truly understand the full picture of something, and in understanding the full picture of something, be able to know that they are not alone. So kuningi nje esizongena kona sixoxa kona kulo nyaka omusha. I'm going to be showing more of inkinga sangabhekana nazo phambilini ekujuleni kwazo, so we will speak about indaba lezi njengalezi ezike iqhamuke, indaba yokuthwetshulwa ekhaya, indaba zeimfihlo zasekhaya, indaba zezinto ezenzeka emendweni, ekuganweni, that affect you spiritually, the rise in divorce, nalento inkinga yabantu of not having the patience and understanding of ukuthi uhambo ledlozi, uhambo lethongo. What does it truly mean in your spiritual growth and in your ukhula kwenyama nokwempilo, understanding my dynamics, my friendships, relationships, imsebenzi, understanding izinto eziningi ejulile that sifuna ukuthi sizenze light noma sizenze kube inormality, injwayelo yempilo, kanti kusayimkhuba, kusayihlazo, kusayinkinga. Understanding the depth of mhla uvuka usuthatha isinqumo sokuthi cha impela uyahamba uyephehlweni or uyothwasa, what does that fully entail, and understanding ukuthi also as ogobela or as amathwasa,
this thing of playing victim, ukuthi hamba isishayephi, you know, because at the bottom line of everything and in the growth ekufanele sikwazi ukuthi sibe kuyona noma sime eqinisweni layo ukuthi ey'ntweni ey'ningi sisifaka kuzona and then wanna blame everybody else instead of truly owning your own journey and owning iy'nkinga negemegeme ezenzakalayo noma ey'qhamukayo and owning ukuthi there are things empilweni ekumele ukuthi udlule kuzona ukuze ukhule nokuthi ukwazi ukuthi wamkele nokuthola izibusiso zakho. So all of those things as we go through the year we're going to dive into them isikhuluma namaqiniso sihlale kujuleni kwe-honesty because also I think there are things that I've sugar-coated over the period of me doing videos. You know, khona izinto nje ngasugar-coata noma ngayigwegwesela ngangayibeka zabhadla. But I think this year yabo mekuthiwa sasikhula mozongena enkingeni noma uzoyifaka enkingeni wokuthi ngiyogcwala ngeghost ne sakhula thina kusho njalo. Uthi ngizoyibona phambili ngiyoyithatha igcwele phambili. I think I've consciously made the decision ukuthi this year ngiyalithatha igcwele ziyoficana phambili, you know. No nezinto ezenzakalayo even nakuthina as abalaphi bendabuko, you know, even ukukhohlakala kwethu as abalaphi bendabuko. I'm going to dive into all of that because I think kunezinto that I've made or I made the conscious decision not to talk about for the mere fact ukuthi kwakunalento kumina also ethi oza kwethu laba kunezinto kufanele singakhulumi ngazo because hayi senyoficana nazo mase nifika nani but ngiyabona ukuthi yazini either way inkinga zizofika noma kuthiwa wenza kahle noma wenza kabi okuzokulandela so ngiyolithatha igcwele phambili but we're going to dive into a lot of things as we go through the year but ngibonge nje yonke support yenu ngibonge nalaba that message me in my absence but hayibo phela amakhosi siyakhumbula you know ubuya nini kwenzakalani like we need you back doing the videos so I see you, I recognize you and ngibonge nje uthando lweni and those that still go, you know, and you know purchase on the website about umakhosithandi.co.za. So ngibonge laba that still do orders, that still purchase and know that I'm always open to if you've bought on the website and ufuna nje ukuchazeleka ngezinye izinto I'm happy to accommodate that so that you are clear into more sebenzisa izinto oyithengile online ukuthi ke zisetshenziswa kanjani khona zizokwazi ukuthi zikusebenzele ngalendlela ofisa ukuthi mazikusebenzele ngayo. Having said that, shabalala bengalela. Ayina insi mic uyifakile. You can just say emakhosini ngiyabingelela uyangimoyezelela kodwa Jehova. Ngiyabingelela nonke. Ngathemba ukuthi ngene ngasho onyakeni You know they can't see you, right? Ucathi uthi camera kwena. Laba ngazi ngenzani ngithi angiyazi ukuthi ibheke wena but like angazi ngifuna nina ngemuva. But ngiyathemba ukuthi wonke umuntu ube kahle, had a good festive season. Start to the year. Yeah, hey. Sikhathele akulala ubusuku. Akulala uyipokuzila. Yadlala but yeah, I think in diving into lezi zinto engifuna ukuthi nje sithi kuyikhuluma namhlanje because angifuna ukuba mude in today's video and I know ngihlezi ngisho kanje ngiqala kanje ngithi hayi zoba mfishane today, you know, ngizama ukuthi video noma ibu 20 minutes nyana hayi athi namazwa athi ngila ivele ibe yi-hour so ngizozama impela namhlanje ukuthi ngithi ngibe mfishane you know. One of the things before nje, please don't forget, Nyago Mosha, don't forget to subscribe, like, comment,
even nalama comments anokungijwayela kabi phakathi anokungidelela naye ngawamkela because akhombisa kona ukuthi lento engizoyikhuluma namhlanje ukuthi inkinga kangakanani. So today we'll be speaking about why ningalapheki. So many people uthola ukuthi kunabantu abake bafike lana uthola ukuthi the first point of conversation abafike babe nayo is that I hope it's clear because imvula ipotent la yabo. But one of the things abantu mebefika uthola ukuthi bazosixoxa ukuthi ade ngangizama ukulashwa ade ngangizama ukulungisa inkinga ethile or ade ngangenza ukuthi kungalungi and so forth. Ziningi izathu zalokho, so ngizoqala la. One of the biggest things esingeke sibalekele on why inkukhu yabo lobo chicken omhlehlisi udistain. One of the biggest izathu why people struggle to get healing or why umuntu meyolasha ngalapheki asiqale ngalokhu nje okuba inkinga okwangempela yabo indaba yomsamo. There are things ukuthi abantu mebenenkinga umuntu ahambe aye enyangeni instead of ukuya esangumeni, because it's a very distinct difference. Ukuthi wena uzohambe kumlaphi uthi ngihlusha ukuthi bese ke mhlambe azokunika imuthi yathi I know leyo nto kusho ukuthi idala ukuthi but angakuhloli lokhu uthola ukuthi lo muntu ngempela uphiwe ubungoma, uphiwe ukuthi makahlole akuprofet akubhule. If engaphiwanga leyo nto and that uzokusiza kulezo inkinga zakho, like going to a pharmacy and uye pharmacy uphethe uthi wena ufika uthi uphethe umkhuhlane nganti lapho ne-TB, wena ulokhu uzama ukulapha umkhuhlane ungalapheki kanti inkinga yakhe ilele lapha ukuthi kahle kahle une-TB. So when you're going to go to healers and not understand ukuthi uye kumlaphi oyisimo kanjani, kodwa ngegama ukuthi ngoba umlaphi shuthi bonke abalaphi bayahlola or bonke bayakwazi ukuthi basize ngenkinga yakho. Umuntu khona abantu abadonsa esimeni sezinto ezixoxayo bese bakwazi ukudonsa uthi kushuthi lo unenkinga kanje mhlawumbe unenkinga kanje bese kube nayo ungathi uyakusakuhlola noma uyakusekela kwinkulumo yakho uthi nawe uyayibona leyo nto bese kunika imithi, and then bese kube ngathi inkinga umlaphi akakwazi ukukulapha kanti inkinga ukuthi akakwazanga ukuyihlola ekujuleni kwayo inkinga ukuze ukwazi ukuthi uyitreat ngendlela. So wonke umuntu udonsa, whether unabantu abadala or awunabo abantu abadala, wonke umuntu udonsa emsamo, just like umntwana uncelebeleni, wonke umntwana uncelebeleni. Asingabheki njengoba ngenze lo mzekelo, singabheki le analogy ukuthi khona abancela ibhodlela or khona esimeni nje sempilo ngokwendalo. That's what I mean in making that example. Every child breastfeeds. And every child breastfeeds iyafana nase ekulashweni. Wonke umntwana uncela emsamo, whether unabantu abadala, whether unomngoma, whether kanaso isiphiwe, whether unesiphiwe, no matter how normal they are, wonke umuntu uncela emsamo. So abanye abantu uthola ukuthi bahambe balaphi inkinga nje kanti into yakhe ilela ukuthi kulunga umsamo ekhaya, masulungile kwazi ukuthi izinto zakhe zihlahleke kahle, zibe mhlophe, zikwazi ukuthi ke izinto icaca. Khona abantu uthola ukuthi umuntu akasebenza kanti inkinga semsamo, kulunga mnede kulunga umsamo, athola umsebenzi agane kube njani izinto zibe right, But the assumption of going to healers thinking ukuthi everybody uzokuhlola inkinga yakho, and ekuhloleni inkinga yakho azukuthi umuntu othwele ngeke akwazi ukuthi akuhlole umsamo, because already lezi zinto egijima lapha esigodlweni sakhe wrong. So alikho idlozi that will openly allow itself to be exposed to ilwane, because understand this, moya esigodlweni somuntu. So when you go to endumbeni, you go there in the request ukuthi your ancestors behlise lolu donga lokuthi bangabi exposed to everybody. Maybe masufika laphayana
ufuna balehlise lolu donga so that idlozi lapha endumbeni lalowo muntu lizokwazi ukubona inkinga laphaya kulela gceke or kulela khaya or kulowa msamo, you know. And the only way to do that is ukuthi both people involved babe nesivumelwano ukuthi okay, nangu umntwana wethu la uzo-check inkinga ethile, you know, baxoxe bebodwa, and then leyo ngxoxo leyo izosuka edlozi emathongweni nami noma edlozini nami lize kumina ithi nansi inkinga yalo mntwana ukuthi. So mekuthi nizohamba nje niye kumuntu othwele ayikho into yokusiza ngayo. Laba bantu abanayo akusebenza idlozi. So mengasebenza idlozi kusebenza ilwane, your people will not allow themselves ukuthi bathintwe isandla esingcolile. So njengoba nihambe nigqiqa nje nithi anilapheki, it's because fanele uqale ubheke ukuthi labantu ade ngibahamba, number 1 inyanga noma isangoma, 2 is this person clean or not clean, because as ukuthi mengingcolile mina ayikho into engizokusiza ngayo, because nami angihlanzekile angigezekile ngirong, so ayikho into ezofike ngikusize ngayo. 2, if your people 3 mase ngisangana phela nawe ufanele ungiyekelele kumsangano wami ukuthi inamba imaths ihambe yaphambana nje usewu3 man 3, okay, 3 nake. When it comes to ibongo, you also need to understand the clan that you come from, because kunabantu that specifically need to get help from specific healers and specific clans. And makuthi leyo clan leyo okufanele uyosizakala kuyona, awuhlangabezana nayo uzoba nenkinga ukuthi into yakho kube ngathi ayilungi, kanti ngoba kunomuntu othile onempande ethile. It doesn't necessarily mean, for example, ufana ulasho ushabalala uqobo, uyabo, uhlapha uthola ukuthi by the time uyolashwa ushabalaliswa ade wadlula emhlabeni kodwa ingane zakhe ikhona noma abazukulu bakhe bakhona. Kunabantu that abafuna impande specific, ngoba nakhona hayi ngoba specifically befuna ushabalala, but bafuna lempande ehamba noshabalala. So that's 3. Now mase kufika ke, this is when it comes to these 3 things, zithinta kakhulu when it comes to the healer that you're going to. La nifike none khona nina nenza ukuthi ningalapheki, anyazi imithetho ne that comes with ukuya esigodlweni somuntu uyocela usizo. And in saying that, I mean ukuthi, for example, kunemthetho okufanele uyibuza umlaphi, angithi nihleze nihamba abalaphi. Like for example, mina abantu abaningi sebefika kumina bafew abangakaze baye kwabalaphi. So mina I'm going to assume ukuthi njengoba wena for 5 years uhamba abalaphi, ngizoyitshela ukuthi ayikushuthi uyazi ukuthi imithetho uma uzosebenzisa imithi neWashington. Ngeke ngisuke ngivele ngithi azike ukuthi lo muthi lo awukwenza ukuthi ngoba ngizocabanga ukuthi hayi ngoba ade uhamba abalaphi iminyaka uhamba abalaphi usuyazi ukuthi standard ukuthi kodwa what I found ukuthi most people have been to abantu abanemkhuba abangazenza izinto ngendlela, so imithetho yangempela bayazi. Nabantu abangathwasile bahamba exactly shabala bayibiza ngezangoma 30 rand ibhayi lapha. Ay 30 rand ibhayi lapha. Thathi 30, 40, 50 rand depende ukuthi uthangela kanjani ibhayi, jika lapho ugqoka ibhayi uhlali nje iphakethe 40 rand, 50 rand, 60 rand. Thengela phani phathe lokuhlala baningi nje nqwabe ekanjalo engathwasile engazitwa, kodwa ifika ibuka ama video kanje bese itshela ukuthi ke hayi nami ngawenza lo msebenzi bese yenza. So abantu ke uthola ukuthi uhamba umuntu nje akazi lutho, so akwazi ukusiza ngalutho. When it comes to mozosebenzisa imithi newash, number 1 ufisha udli, whether it's tin fish or a hake or ini or king clip or ini or ama prawns, into ethi phuma lapha ngaphansi kolwandle edotshiwe awuyidli into ephuma ngaphansi kolwandle. Khona abantu amathongo abo
athanda ukuthi mefika ngamaphupho afike njengofish wena ubhizi uyathosa lapho uthosa amathongo akini uyathosa nje uyabraya nidla ama crabs ninjani ngidla kuba nama prawns yini into leyo ama prawns ama mussels lobsters nihamba nidla amadlozi nina namathongo nezitho zamathongo nila nje phakathi nidla yonke lo msangano lo so nje into ethi iphuma olwandle ngaphansi kwamanzi nje awuyidli into ephuma emanzini nje whether umfula or idamu or awuyidli so nje as into ephuma ngaphansi kwamanzi moyitshele lokho nje awuyidli molasho mosalokhuza mawuthwasa and uma usalashwa yes so masuqedile ungadla noma yini othandayo futhi yes so mosathwasa noma usadla imithi newasho into ethi nje ngaphansi kwamanzi awuyidli ingulube 2 ingulube pork bhekeni into ethi eningulube phakathi nje ngoba khona nalama sausage nanathi beef kodwa uthola ukuthi mawubheka lapha ngamagama amancane kune pork lapha uyibhekisise le nto ipork nje awuyidli iyawubulala umuthi nifike nihambe kulezi zangoma zene ayithwele zithi ingulube yadliwa yabo umlaphi mawathi ingulube yadliwa azudlo umuntu uthwele ananginandaba ukuthi uba uzongiphikisa lapho angikho interested ekuphikisweni noma kuthiwa wena emsamo wakho ingulube yadliwa kodwa mina into engintshela yona kwandulo ingulube nje mokuthi uyathwasa or uyalashwa or usuphila ngemithi once wabe isangoma once wabe umlaphi nje ingulube nje azukuthi phinde uyinuke into ehlangene nengulube phinde ungene kuleyo department so ingulube nje awuyidli ke leyo ke futhi ke vele uyitshela ukuthi impilo yakho yonke uzungene egodini ungabusayidli ngoba even I remember umamezala wami told me a story ngoba senyazi umamezala wami sangoma umma kamamezala wami so ugogo kaShabalala ugogo kaShabalala oyisangoma naye retire sebeka phansi ikhwama esethi okay ngoba ke sebethule ngoba isenza kakhulu ngabalozi ngoba sebethuleke ke for inkinga zakhona ukuthi no ba retire bona ngeke kusasetshenzwa manje sebemile ikhwama zibekwa phansi wayeseshisa impepho wacela wathi okay ngoba vele into ethi muthi into ethi msam ngisayisebenza ngingakwazini ukuthi ngiqale phansi ngidle ingulube yabo so wayicelela futhi leyo nto ngoba esazi ukuthi vele into ezihlangane nomsamo nedlozi nanani wayengeka sayisebenza so wayeseqedile nje impilo yakho ingasamise ebungomeni esethi sebeka phansi ikhwama so wacela ukudla ingulube ke from there kodwa le period le usathi umlaphi wena usathi uthinta abantu wenzani khona into yomsamo yenzayo uyothandaza somewhere whatever that you're going to be doing ingulube nje no 3 inkonzo zasekamereni bazalwana nizithanda ukufa nizithanda ngisho no 60 and anginankinga ukuthi niyazenza nabakhonyana benu okwami ukuthi ngicabanga ukuthi umuntu mase phela iminyaka esihambile useyalaza udaba ukuthi mase sekusetshenzwe kulashwe ayishaka noma ungangibuka kabi hayi buka ba no iqiniso limsulwa ngoba mina angifuni uqamanga lembuzo isingirritateile uthola ukuthi ngilapha umuntu nje ngivele ngivukela ukushisa igazi libila ukuthi ngingabuzwa ungibe ngichazile ngimchazela umuntu ukuthi inkonzo sekamereni ayenziwe athi umuntu hayi vele mina nomuntu engithandana naye noma umkhwenyana noma unkosikazi asathintani vele ngicabanga ukuthi sihlushwa vele lezi zinto zikamoya umuntu ukuthi hayi ke ngoba vele anisathintani azuthi njengoba uzosebenzisa lezi zinto lezi nizoqhubeka ngathintani nize niqede uzugeza umuntu engathi uyezwa agquma phalaze ke awuvele ngiyazazi izinto zala ekhaya angifuni ungasho bazalwane uvele nje uthande kugezeke ubona na usushela usumiswa obani sebecela uxolo so nje ngizima uyilungisa
ukubona usucela uxolo usubona nje hayibo nakho ukuvutha kushisa kunjani nomkhwenyana usefuna ulokhe ama u1 no2 ufuna ukwenza u1 no2 no3 nangu nonkosikazi naye all of a sudden usefuna ukwenza u1 no2 no3 hayi bazalwane bese ngiyangisendela ama message hayi manje makhosi besicabanga ukuthi ngibona nangu umkhwenyana noma ngibona manje unkosikazi engathi usefuna ukuthi sithi ukuthi shwi nje ekamereni siyowenza inkonzo manje ngingakwazi ukuthi ngenze kancane ngibuyele angazi into engizoyithini ngazi nami ngibe ngisho kahle bazalwane ukuthi hayibo bese kumuntu ayantshontsha ke itshela ukuthi izithela kumina umuntu abona ngathi into ayimsebenzeli kanti wena ufena ntshontshana lapha endlini noma wahambe ezintabeni zakho wayontshontsha wabuye mina umuntu ngivele ngiyithulele ngoba ngisuka ngazi ukuthi ekugcineni umosha imali yakho lokho mengithi ngiyamcheck umuntu kuthiwa akaqale phansi fana aphinda asebenzise lezi zinto ngingakubuzi futhi ngeke ngize ngikubuze ngoba nginandaba ngizokubuzelana ngibe ngikutshelile imithetho uqale phansi wena ke sengikunika ngathi ngikunika izinto ezodwa kanti ngibona umkhubo ofika wayenza fanele ngiqale phansi ngilungise lenkinga ofika wayenza uphinde uyohlambululwa inkonzo yasekamereni nawe nje mhlawumbe ke ngibe specific sex intimacy hluf angazi nifune ngiyichaza kanjani awuyenzi ulashwa awuyenzi ulashwa and then nansi ke ngiphazamisa kakhulu usaqhubeka ne-intimacy indaba batshela ukuthi nalaba abathanda ukuthandaza or mhlawumbe umuthi uyothandaza or uyokhuleka uqeda ukulala nomuntu ungazange uzuhlambulule wazi ukuthi lo mthandazo wakho uzozitshwa lokhu uthandaza nje uthandaza uthi hawu uNkulunkulu hawu imoto nje hawu noma hawu umuzi hawu noma akunyuka imali noma hawu Nkosi yami dala ngigula angeke ngithole isonto la ngizophila khona lutho ukulunga kwezinto zakho imkhuleko yakho iyazitsha noma mhlambe ayifinile la emele ifinyelele khona ngoba nithi niphuma la ekamereni nibe ngena kumthandazo ubungele eshawela ugeza lapha kweshawa uphuma kweshawa usulu ugqoke uhambe ukhulekani usanomoya womunye umuntu nomoya ongcolayo ngoba phela ngeke sikufihle lokho ini basini khona ketshezi hayi man ucansi ethi ucansi ungcolile okay ngokomoya ucansi lungcolile liletha imoya emibi idonsa not just imoya emibi but idonsa imoya eyahlukahlukene udonsa imoya yalomuntu adulele naye nezinkinga zakho nezinto ongazazi ukuthi mhlambe ziyagidagida la nihleli khona uphakela yonke leyo nto leyo into othi uyayilapha uyayihlehlisa mawuzazi ukuthi umuntu othandazayo umuntu ojwayele ukukhuleka mosukuphuma wenza ucansi okay ilungileke hamba kuyogeza kodwa kugeza ngesiqunga uhlambulule lemoya yenu uzihlambulule wena nale moya emibi leyo osuyilokhu osuyikade okade uyiqoqa ngaleso sikhathi leso that's why bese uyahamba usuyokhuleka ke usuhlanzekile usugezekile naso ingakho ngingisuggest umuntu bengibona ukuthi and khona abambalwa sefika idlozi lakho uzibhadi lathi tshela lowo muntu ayekukufeba you know bayazazi-ke esengangabatshela ngaxolisa ngithi hayi ngoba nakho ngifuna ukukuthuka kodwa inkulumo efika nedlozi ethi angikutshela ukuthi yeka ukufeba yabona abantu abakanjalo ngithanda ukuthi made ushintsha ama-partners noma sithi nje kulonyaka sulale nabantu abawu3 wena usudinga ukuthi uzugqume isingaphansi sakho udonse wonke loketshezi wonke lododi lona ohlangane nale mimoya adu exchange nalabantu abahlukene that's why ithonga xwayima ukuthi mhlambe ubhizula nomuntu oyi1 and ulele naye lo 5 years lo noma lo 2 years lo whatever kodwa once waba nesimo la mhlambe nje in this year nje ususha uthanana nabantu abawu3
noma especially abantu besifazane isihlupha kakhulu thina lento ngoba thina owethu umoya ufika uwamkele bese uyabamba and nathi lento ukuthi sifike sashintsha amaphana umoya wethu uwamkela wabamba and then umuntu esilisalale nathi naye uzofika athathe bonke abantu ade silele nabo naye kuyodlulela kuyena. In fact ngisakhuluma lento yabo abanye abantu the reason why benamabhadi bebone ngathi umuntu uthakathiwe ngathi unamashwa ubone ngathi unobumnyama noma kuthiwa wenzani unobumnyama ingoba lento yenu yokuthi nifike nilale nabantu enjola nabo. Angikhulumi ngokuthi namaphatha straight ukuthi no this is my partner noma uyena umuntu omaqondana wami engithandana naye and mhlawumbe ikona ukuthi umendo uhlangane noma gakabi isikhathi whatever isizathu esikhona kodwa uyena umuntu nje oqondene naye ubhekane naye it's fine. Kodwa mekuthi mhlambe uthandana nomuntu 6 months kwangalunga wahlukana naye wathandana nomunye 3 months kwangalunga wahlukana naye wena wathandana nomuntu inyanga wahlukana naye mekuthi nike nalala nalabo bantu both umuntu wesilisa nomuntu wesifazane nobabili ngiyobona ngathi into zenu azilungi ngathi nilandelwa amabhadi ichithwa amashwa but ngoba nilokhe yonke lemimoya enanidonse kulabantu ifike yanishaya. And leyo nto leyo idinga ukuthi ulokhu ugquma uphalaza ugeza ugquma uphalaza ugeza uzama ukuklina lo moya walabantu laba uyisuse kuwena ngoba khona abantu awubazi baphuma emakhaya kanjani. Khona abantu abaphuma emakhaya enezilwane khona abanye baphuma emakhaya la kuthwelwe khona abanye baphuma emakhaya la kuthakathwa khona abanye baphuma emakhaya la babebona bethakathwa. Abantu baneyinkinga eziningi engeke abahlale bangidlalele because abanye uthola ukuthi abazi and abanye bafihlile. You don't know what's happening with umuntu personally spiritually ukuthi ningaphatha ucansi ngathi nje angazi ngathi ngishintshe underwear noma ushintshe ikipa. Inzima lento spiritually because that's why even mengizwe istory ukuthi isangoma mina ngisazi isangoma mina esunonkroyi. Isangoma esunonkroyi azukuthi akusona isangoma leso. Lo muntu akabizwanga akaza aqala athi uyabizwa. Akaza aqala kuthiwa lavuka idlozi kulomuntu lithi cha mntanami ngiyakuthuma ukuthi uhambe lapha ya uyovusa umsebenzi wethu ikhwama zethu. Lalela yabo leyo ngingama ngafika naye ezulwini ngithi nje unamanga lo muntu loyo. Ngoba amadlozi ayasilawula noma kuthiwa ngiyathanda ukuthi hayi khona insizwe engiyibonile yazoshabalala akathi ukupaka kancane khona insizwe engiyibonile lapha yana kaMkhize noma khona insizwe engiyibonile lapha kaNgcobo. So hayi bandla hayi uNgcobo lapha umashiya amahle hayi wothi ngithi ukubheka kancane akwazi nedi ngithi ngisathi mashiya amahle lithi idlozi hlwa ngempama uyaplapha. Nangushabalala nganixoxe adoyeba nenkinga esathi uyaphuma nje endleleni asifihli nangihlapha uyena ungachaza kangcono athi nje uphuma endleleni nedethi enhla kwintombazane ishidlozi lisho ivideo ke lunye usuku lelo Ufuna ukulala wena? Ivideo lunye usuku kodwa nje idlozi adlali nje kuleyo nto. Obelela waku. So nje lento lena ukuthi engathi kwathina izangoma zanamhlanje azilawuleki zathanda ukushintsha amaphathi ayikho leyo nto. Lo muntu usuwangalawulo edlozi usuke elandele izinto ayilandile ke bese ethi unedlozi. Futhi kangikho interested ukuphikisana nomuntu. Ngoba ngilaphile nje many years manje andibandla sengiyibonile igeme. Nakho ke futhi la ngiya khona la ngivele ngisangane tutu ngoba kwanamhlanje ngikhuza leli ibhadi. Nifike nithi nihambe nezigodlweni zabantu noma nicontacta isangoma thizeni. Ufuna usizo. Ukhuluma amazwi awudelela kodwa uzoncenga usizo lapha edlozini. Uzohloleka kanjani uzosizakala kanjani idlozi selibuka lithi lento edelelayo thina noma ungamsiza wena kodwa azuthi uzokumsiza wedwa ugunquza uthande. Mina ngisekho lapho. There have been many people
umuntu uma ngithi ngiyamhlola hayi ngisabathe ngiyanca ngedlozini hayi idlozi lithule ngoba umuntu uqala wadelela once wadelela noma wakhuluma kambi idlozi alikho interested intweni lize lifuna ukuxolise kwanamhlanje khona umuntu ade ngibuza indaba yezibongo ngoba ubefuna ungifuni ulona ukuthi akhokhele i-consultation ngamsendela i-account wangibuza ukuthi uba umakhanya manje anginankinga ukuthi ngibuze ukuthi uba umakhanya but indlela ama-message esolokhu elandana ukuthi bengithi wena wakabani wenza ngobani manje uhlanganaphi isibongo sokuthi wena nalesibongo ningenaphi indawonye wena kukanje hayibo yonke into inendlela ofanele uyibeke ngayo mekuthi awazi ngcono uxolisa uthi hayi mekuthi ngikhulume kambi noma ngiyaphambuka indlela engibeka ngayo ulimi lami ngiyaxolisa kodwa nansi isizathu sokuthi ngibuze into kanje nifuna usizwe emadlozini but inhlonipho is lacking ngalendlela. And ngiya-understand kuno-screw abasebekwazi ukuthi basukumeke ke bafuna ukuyeza ngomeni. Ngi-understand ukuthi ulimi kaqoqekile ngendlela, but kunezinto where you don't want to sound like you are, it's almost like umuntu is questioning your qualification. If mina ngithi nasi certificate sami or nansi degree yami ye-HR bese wena uzongibuza ukuthi leyo degree manje uyitholephi wayithola nini leyo degree usuyisebenzise kangaki wena ubuza idegree ngakukhombisa idegree kanti usafunani ngoba phela ungiqashi angisebenzela inkampani yakho. So there are things that into fanele uyibhekisise noma uxolise ungakabuza uthi hayi ngiyaxolisa mekuthi lokhu kuzokwehla kambi ukuthi manje ngi-understand so ngicela ukuthi mangichazeleke lana la. Umuntu umchazela into kodwa ufuna ulokho ephikisana nawe hayi ngangaye endaweni ukuthi benza kanje mina ngihlanganaphi ukuthi uphumaphi angithi wena usula ulaka kogatsheni ulaka oshabalala ukuthi wena uphuma kamkhize noma uphuma kaNgcobo noma uphuma kaNali ngihlanganaphi mina ulaka Ndlovu nala kaShabalala kusebenza kanje ungangibaliseli ukuthi lapha na kamkhize kwenziwa kanjena laka phindela khona. There are things enifike niyiphimise ngemlomo yenu bese ke idlozi liyahlehla noma kuthiwa ngiyakukhiphela ke leyo mithi naleyo kwasho ubone ngathi ayikusebenzeli ingaba vele idlozi semnxaphile lahlehla lathi hayi indaba yalomuntu le yangiwoyi. There are things that people do that is of disrespect and idala ukuthi kube ngathi anilapheki kanti into fanele uthathe uyibheke kuwena ukuthi okay what am I doing? Ngiyayihlonipha imithetho engiyinikiwe la ngiphuma khona. Ngenza into ngeqiniso. Did I go there and doubt? Abamuzofika udoubt ukuthi okay ukuthi because kufana noma uhlole. If into ungayazi because khona izinto uthola ukuthi masuhlolwa zona uzazi like there are people esengangabahlola kwavela indaba zokhokho you know kwavela indaba zo great grandmother and great grandfather ukuthi kwakunje abanye nhlanhla leyo they knew some of their history so bangaphikisa abanye umuntu avela aphikise kunendlela ophikisa ngayo uthi hayi makhosi angiyazi mina leyo angiphiki but angiyazi bese ucela ukucaciseka ke uthi ngicela ningicacisela ke that's fine ayikho impi lapho. But when you're going to do it as if lo muntu loyo akayazi into eyikhulumayo it's wrong because usuke ukuyohlola not knowing ukuthi yini lekucindezelayo yini lekubopha yini ledala ukuthi into zakho zingakhanyi because kunabantu abaqhwagelwe certain people hayi ngoba lo muntu is spiritually gifted but uqhwagelwe ikhehla thizeni noma ugogo thizeni for whatever reason like mengenza an example ingane yami le umagcino wami ingane sayicela emsamo ukuthi mayiphile yabo sayicela sayincangela sayiphahlela sazila senzani ukwenza sho ukuthi uyaphila
So kunekhehla elasondela elithatha responsibility for impilo yakhe. Lelo khehla lelo angilazi ukuthi liyiphi generation, lingabe uthi li 4 generations back, mhlawumbe lukhokho lakhokazi or ikhehlakazi, I don't know. Yabo. So njengoba ngingazi mengase lifike lelo khehla livela ukuthi hayi umntwana wami ngimvalile because mhlambe aningehlisanga kena nangihlabela imbuzi or kanye aningayela ngotshwala nangenzela iladi ukubonga ukuthi umntwana uyaphila unjani. Bese ke lelikhehla livala yonke into ke yakhe. So owazi ukuthi these ancestors that you work with ukuthi bak-affecta kanjani. So mayohlola ufuna ukuyocaciseleka so that you can take the necessary steps, towards ukuthi lezo inkinga zakho zilunge. You are going there for help or assistance. Lama attitude abantu abakabafike nawo ukuthi umuntu meka dokotela. Udokotela ukakubhedela. I've been to a doctor, udokotela wangibhedela ngahlala ngambuka ngathi yazi le PhD yakhe right now ayimsebenzile. Bana ngihlala ngilokho ngisho 1 no 2 ngavela ngayintshela mina ukuthi okay uyangibhedela lo dokotela but it's fine ngikhokhile ngihambe ke ngihlukane naye. Kodwa le ukuthi nifuna ukuhlala negodlweni and argue with abalaphi, like into mobona ukuthi it's not for you, walk away. Khona amadlozi anganankinga uthola ukuthi I'm sorry to say this because nami ngibe namadlozi abhorekile. Namadlozi akabhoreke nje athi yazi kufika umuntu la wathi ngiyomkhombisa lo muntu udelele kakhulu. Uthola ukuthi iningi inkinga obhekana nazo kodwa kunaleli nje engazwani nokudelelwa. Elithi nje whoever came and did 1 2 and 3 othi ngiyomkhombisa ukuthi abone ukuthi leli dlozi likhona. There are things that you guys do enitshela ukuthi it's fine to do them kanti seniyicindezela nina uqobo. And even worse, kwanina amathongo enihamba nayo akekho umzali ofuna ukubona ingane yakhe ifike emzini umuntu idelele. That's what ancestors are like. They are your parents. Enfike nihambe nina nemzini yabantu niyayigodlweni nifike niyodelela phambi kwalelo dlozi, you embarrass them. Usushawa namathonga akeni kushayela ukuthi ufike waya esigodlweni somuntu wadelela. If you don't agree with something a healer is doing or their direction or mhlawumbe kuhambisana, walk away from it. Alikho icala lapho anixabeni kodwa ukuthi le ndlela le enafuna ukuyithatha ayihambiselani nawe, and that's okay. Kunezinto kufanele ukuthi sibhekisise thina as people kuzona rather than looking at ukuthi mhlambe umlaphi thizena akangisizanga. There's so many factors that play a role in moyo lashwa. And nijwayele ukuthi mozoya kumlaphi ubike uthandaze laba abaphahlayo baphahle basho ukuthi hayi ngisaye kwisangoma thizeni or ngiyomlaphi thizeni. Alikho icala lapho umbize ngegama mina ngumakhosithandi noma ungangibiza umakhosithandi lapha emakhosini akogatsheni kaNdlovu usho akunankinga. Alikho icala lapho because ufuna ukuthi nawe your ancestors agijimele phambili, ithunywa zenu zingijimele phambili ziyonilekelela to make things clearer ukuthi mhlambe into bingeke izicace otherwise ifike icace lapha yana. And abanye ama ancestors enu ayakwazi ukuthi ayinibhekela kwimsameni yakho ukuthi lo msamo right yini na, noma lo msamo yakuona kahle kahle uyabheda, noma lesangoma othi uyakusona kusona isangoma. You need to have that clarity. It's so important. So nje I think these are things fanele sibheke in future nokunderstand ukuthi ke when it comes to the journey of spiritual healing and growth, awukwazi ukuzenza uthini shabala le gama when somebody is a know-it-all ngesizulu siyazi noma kuthiwa kini nigcina amasiko kanjani, ngoba abanye abantu bakhona bafika la esigodlweni ngihleke ngedwa ngithi Jehova ngavelelwa
abantu abagcina amasiko amakubo bese umuntu eyitshela ukuthi ngoba nakhona ugcina isiko ukuthi nala isigodlweni lo sike ligcika kini liyayidlala indima, it doesn't. Mengigcina amasiko kini great, but that knowledge nomsamo is two very different things. When uyothoba uyowehla, and it's not your place to ask me how old I am. Ngoba nakhu nginama jeans amahle asekhaya kogatsheni, uma wangibusisa ngama jeans a right ukuthi asigugi. Sinama jeans a right nje igazi liyasho. Ngoba noshabayela nje akagugi, ingakho ngasho ngathi ngicela ukuthi angangigondeli le ntshebe yakhe kube ngathi ngithandana nengane. Awunama jeans wena. Thatha kuma jeans. Really? Really? Yeah. So nje Akakho ama Levi's like that. really shabaya ngikhuluma into esirious uyadlala. You know, so nje ekhaya sigugu umana ugijima ko 60 kodwa nje angeke uzusho. Ngeke uzusho sinegazi elihle ekhaya. So your place is not to ask me my age. Ukwazi nje ukuthi ngimdala edlozini. Ekimdaleni kwami ade ngangilapha. I know what I'm doing. But futhi mekuthi imithetho iyanehlula, mina I'm always open ukuthi umuntu akahambe kwami. This year futhi ke nje bazalwane ngathi ngisazothola umakhosi othe ukuthi kancane ngoba ushidi nje ngushovu kulonyaka. Last year nje ngihlupheka kakhulu, ngihlushwa abantu abazothwasa, abantu abalashwayo futhi bafika ngabe ngidlala ngabo abantu abalashwayo. Abantu abalashwayo bangihloniphile nje. Ngabo balandela imithetho yonke into yahamba ngendlela nange-order. Bafiwe nje abadelelile, bafiwe. So angeke ngibabale kakhulu. So nje kulonyaka ngifuna ukuthi umuntu azi ukuthi whether usizwa kumina noma usizwa kwenye indawo, but always understand that it is important moya for usizo kamoya to be patient, ukuya with the belief ukuthi uyosizakala, uyabo, and uyolandelela imithetho yala uyakhona, as ukuthi uyozivula emoyeni, uyoba vulnerable, uyabo, uyolalela advice nema teachings alowo muntu loyo. Nokuthi ke umoya kumlaphi uyakhuleka before uye ithunywa zakini zikhona ukuthi ziniphelezele khona into zenu zizokhala. Ngiyathemba nje ukuthi ke konke kucacile, sizohlangana nje maduze, kube kuhle kube mhlophe emakhosini kunina. Ngikwazi ukuthi nje ngijabulile ukuthi I'm back. So please don't forget to like, subscribe, and yes, I will leave my contact number at the bottom of this video as well. But nje kukhanye kunina nonke ekhaya, ningakhohlwa ukuthi ayikho into edlula umkhuleko, ukuthi noma kuthiwa uyaphahla but umkhuleko as well uyawenza umehluko kakhulu. Ukhuleke ukuthi nje nezithunywa nezidalwa zakini zikhona ukuthi zibumbane esimeni sakho sempilo, khona izinto mazicaca. Kube kuhle kube mhlophe emakhosini. Ngivalela baba. Malume.